Nemoqasarika wasikho mesanga leviyo zayihlongo ngoba ethanda zibawo. Kulo lonke likaMtheni yaningizimu Afrika kukho konke esikwenza njenganamhlanje. Simaxolo Productions asithembisile ukuthi sonilethela konke kunjengoba kunjalo. Namhlanje ke sila kwi-Moyoral Cup la ebaqulusini eFred. Ubaba umhlonishwa Mkhwanazi uyena osenzelele umcimbi omnandi ngendlela esimanga. Uyibonela kamlaleli ngapha ngasekhaya ubukela ukuthi indlela izinto ezenzeka ngakhona la kunemidlalo eminingi ngokwahlukana kwethu emva kwethu uyayibonela la badlala ibhola nabanye kwezinye inkundla ikhona izinto eziningi ziyenzeka la ngaphakathi sazoqhubeka ke sinethulela konke okwenzakalayo sinivezele sithathe senibeke siyiMoyoral Production. Siyabonga. Sila ebaqulusini la sikhona sinobaba la umhlonishwa Mkhwanazi eduzokame okuyena ohlelela umcimbi ongaka njengoba beshilo ukuthi sizonethulela khona konke okwenzakalayo manje ke sithatha ithuba sinikeza yena ukuba asithatha sibe ukuthi kwenzakalani nakho sibona kujatshulwe kugcwele inkundleni baba. Msakazi namhlanje usuku olubaluleke kakhulu minyaka yonke siyaye senze i-Moyoral Cup la khona siqoqa khona intsha lemidlalo iqala emawadini iward neward lihlonze abadlali wonke ama sporting codes bese kuhlangana amawadi anganxanye esiwabiza ngama clusters bese eyadlala. Namhlanje kuze best of the best abaqhamuka kuma clusters abo. Kukhona ucluster A ofake phakathi uward 1, 2 and 3 wangapha ngasengoje, kube no cluster B ofaka phakathi indawo ezineyimayini kanye no ward 4, 5, 6, 7 and 33. Bese kuba khona ucluster D ofaka lezi indawo la elokishini nasedolobheni. Bese kuba khona ucluster E ofaka phakathi indawo yaseMondlo enhlahlindlela. Ngakho ke namhlanje kuzodlalwa ama code akhona faka phakathi kwawo ibhola elikhahlelwayo labesilisa labesifazana njengoba ubona. Bese kuba khona ibhola lomenqakiswano nakhona khona abesilisa labesifazane. Kube khona imidlalo e-indoor efana nemlabalaba no chess badlala njengamanje lapha yana eBhekuzulu kule midlalo edlala ngaphakathi. Kodwa njengamanje silindele ukuthi ngoba bese sibukile isimo sezulu ukuthi kushaye ikhathi zawo 4 imidlalo isiphelile ukuze sikwazi ukuba sibaqomelise ngama medal kanye nama trophy. Kodwa okunye okubaleke kakhulu ukuba la lemidlalo ivame ukuproduce abadlali abasezingeni eliphezulu. Izolo ke ebusuku kube nesimo esibanyana sezulu endaweni eziningi okwenze kwavuka namhlanje kuneyindawo okungahambeki kuzo. Ngakho kunabadlali obekulindele bafike la abangafikanga, kodwa asigxeki lutho kuba ngokuthi kuqale late nyana. Kodwa siyethemba ukuthi 4 latest 5 kuzobe sekuawadwa ngoba sasa usuku lokusebenza futhi usuku lesikole kanti ama participants amaningi ayingane zesikole asifisi ukuba bafike emakhaya seku late kakhulu ngoba kusasa kufanele bavuke baye esikoleni ngoba njengomkhandlu sinomsebenzi wokuba kuthi kudlalwa kodwa kungaphazamiseki inhlelo zokufunda Msakazi. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho nokusichazela nje uthatha usibeke mhlawumbe ngonyaka ozayo singakulindela futhi umdlalo onjengalona futhi uqhubekela phambili noma futhi labo abazokhethwa bazohlonyula bebe seqopheleni eliphezulu. Siyabona ukukhana ubaba noma umkhandlu ubaxhasa noma ubaxhumanisa nabaphezulu ezingeni eliphezulu ukuthi baqhubekele phambili njalo ehlezi beseduze kwabe babhekile njalo ukuthi ikhono labo kathicilele phansi. Ngesonto elizayo Msakazi silindele ukuba kuhlangane bonke omasipala abangaphansi kweZululand kuqokwe abadlali abazoyomela iZululand kwimidlalo yamasalga ebanjwa njalo ngonyaka. Kulokhu amasalga azobanjwa ngenyanga kaDisemba lapha ya emkhandlwini waseKingcetshwayo eRichards Bay. Silindele ukuthi nathi bakhona abadlali bethu abazokhethwa beyingxenye ye-squad esizobe simele iZululand kuma games kaDisemba azobe lapha ya amasalga azobe ese Richards Bay. Ngakho ke kodwa nala abadlali
bayatonyulwa bayatholakala eminyakeni edlule nje sabakhipha abadlali abaningi ongafaka phakathi kwabo ophakamani mahlambi ogcine waze odlala kusho ku-Sundowns wenza kahle singafaka phakathi omkhelele owakwadlala kusho kumaZulu abadlali labo ababe identify amakhono abo bedlala emidlalweni enjengale kodwa sesifisa ukushintsha kakhulu sivula iscope kungabe ngathi i-Moyoral Cup sibheke kakhulu ibhola elikhahlelwayo kufanele namanye ama-codes siwabone ukuze baye baningi abantu abanamakhono ngoba akubona abantwana bethu babone ikhono ebholeni elikhahlelwayo sibonile i-rugby yenza kahle nathi siyafisa ngelilanga ngoba sinayo i-team ye-rugby kodwa ayicompete namhlanje ngoba vele iyodwa iyohambisa iyocompete eZululand ngoba ayinabo abantu abazodlala nayo ngoba iyodwa kuphela ikule cluster ela edolobheni ngoba kulezi indawo zethu ezisemakhaya asinazo izinkundla zokudlala ama-codes afana no-rugby kanye no-cricket njalo bona baya mase beyocompete ezingeni le-district Msakazi. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho osiphe sona nakho konke osichazela khona nosinikeza khona okuyintokozo njalo baba uthi ngase sonke isikhathi uma ngabe kukhona okwenzakalayo bese nikhumbula noma nibheka emuva kumphakathi okuyiwona wona enubhekileyo baba mhlambe elakho nje ongathiwa oluphetha ngalo noma uyayibongela ngawo kubabukeli noma ofisa ukumleza ukudlulisa kwababukele njengamanje nalaba kulento abayibukela phansi noma bangayithatheli phezulu. Ngiyacela Msakazi ukuba ngisebenzisa izwi lenkundla yenu ukuba ngicele abantu ukuba singayithatheli phansi udaba lokweseka izingane zethu ukuba ifezekise amaphupho azo ngoba kukhona imizi ephilayo ngenxa yokuthi kunamathuba ezemidlalo siyafisa ukuba senze njengohlanga lomhlophe uhlanga lomhlophe uma kuthiwa kuyodlala izingane noma ngabe zincane kanjani luphuma lonke liyokweseka izingane zalo ingane idlala ngokuphindaphindiwe ukuyimisela kwayo uma kukhona abazali bayo bezoyibuka zafisa nakithi ingene lento nasemazingeni ezikole emazingeni o-association isibonakala njengabazali siphuma siyokweseka izingane zethu kodwa siyabona namhlanje ukuthi ukhona umphakathi okhona ophumile uzokweseka le event yanamhlanje Msakazi. Ngisacela ukubuza laba ngabe likhona mhlawumbe uhlelo olukhona lokungenelela mhlawumbe ezikoleni ngalemidlalo jonke njengoba usuyibalela ukuthi ufisa ukuthi amakhono avundulwe yonke ngabe likhona uhlelo mhlawumbe longenela izikole nezikole. Yiqiniso Msakazi ukuthi sisasilele emumva ngalokho asikabi nayo iprogram esihlanganisa no Department of Education ngoba wazi Msakazi ukuthi nazi izikole sezimbalwa kugqugquzela udaba lwemidlalo phambilini iviki neviki kwakuba nosuku lwama-sports nje ezikoleni izikole asayiboni zenza lokho kodwa ke siyethemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi soke si-engage izikole kwi-district yethu ukubuka ukuthi singakwazi ukurevive udaba lwemidlalo ngoba izingane isikhathi esiningi sichithe ezikoleni ngeke kwenze any harm ukuthi once a week kube khona ama-sports days nathi njengomkhandlu sikwazi ukwelekelela ukuxhasa amakhono esingaxhasa khona sibambiselene ne-department ukuze amakhono siwaqanqathe esephansi beza lapha nje sebesuka ezikoleni bedlala ngohlelo oluhlelekile thina nje njengabaqulusi even kubasebenzi bethu ngaphakathi bayingxenye ye-federation yawonke ama-departments la edlala khona iviki neviki bedlala namanye ama-department lokhu kwenza sikwazi ukurecognize ukuthi i-sports asesiwumdlalo kodwa sesikhanda even amathuba emisebenzi kwabanye abantu ukuba babeke isinkwe etafuleni. Nindaba nyathi kandaba ejama ngomkhotho phezu komzivubu uba mmeyoko sayibekile yonke udaba walibeka futhi wagcizelela nokuthi abazali nabo ngathi bangakhuthaza izingane zabo kube ngazisondele babe ingxenye yazo futhi bakhombise futhi ukuyichasa nokusondela kuzona ukuthi abeze ebezoyibuka kukho konke abakwenza bayichase futhi uqhubekeke phambili ke nathi ke sisho njalo sithi akuqhubekeke phambili babumeya siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nangentshisakelo onayo ngentsha yakithi ngoba isizwe siyisizwe ngentsha uma ngabe sikhuliseke icangcatheke bese semabangena phansi
bekhula ngayo lonto leyo ngicabanga ukuthi kuyoba nezithelo ezinhle ekugcineni kosuku. Siyabonga baba. Isikhathi nje senu ukuba nisinike siyabonga kakhulu. Siyafisa nangokuzayo ukuba ke sibe khona enkundleni yenu ukuze si-unpack sazise umphakathi ngeinhlelo esinazo njengomkhandlu ngoba akusilo lokuphela uhlelo sinalo ngoba ningabantu esibaziyo esibabonayo besebenza emphakathini. Siyafisa ukuba nathi sikwazi ukusebenzisa izinkundla zenu ukuba sizwakalise inhlelo umkhandlu onazo emphakathini. Siyabonga kakhulu simakhiwa production. Siyabonga nathi sikhona la emphakathini siyasebenzisana nobaba Meya konke kuzohamba ngendlela. Siyabonga.